Ngiyavuka ekuseni ngiyayilula kade phela siyikhiphile sikhishwe umfana omusha la endaweni. Besamabhozi omgidi-ke kuyithina sehlika evenini yalo mfana. Sikhomba nje umfana ethenga nje elanda kwasani esikufunayo. Hhayi-ke bafethu, uma ngabe ngithi nhla amehla ami laphayana, hayibo ngibona kunefosholo liyazigubha. Akukho muntu olibambile ifosholo liyayigubha, umsele mude uyaqhubeka nje ukele umsele uyayigubha. Hayibo ngithi ngiyabaleka bafethu, ngibaleke nokubaleka kwami ngathi nje kune-slow motion nyana, ngivelane ngiwele ngasemathuneni yabo, ekhaya lapha phambili kunethuna likamani ubaba. Ngicela ukunitshela lapha ethuneni ngiyibona ngesandla siphuma kancane kancane kunomuntu ophuma ethuneni. Hayi sengiyavevezela-ke manje, angikaze ngiyibone into enje. Hayi Jesu Maria ma, kuphume lo mfana obekade siphuzisa ethaveni.